uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyanibingelela ngegama likaJesu Kristu, inkosi yethu eyasifela esiphambanweni, eyanqoba ukufa. Ngizothula i-report engubufakazi bami. Ekuthuleni ubufakazi, hhayi ngoba ngi-expose umuntu noma abantu, kodwa ngi-expose isitha namaqhinga aso okungusathane. Ngaphambi kwalokho ngizofunda amaHubo 107 ku-Psalms. Bongani uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Mabasho njalo abahlengiweyo bakaJehova, abahlengileyo esandleni sesitha. Wababutha emazweni, empumalanga nasentshonalanga, enyakatho naselwandle. Bazulazula ehlane ngendlela yakwaHlongasibi. Abafumananga umuzi wokuhlala. Belambile, bomile, umphefumulo wabo waphela amandla phakathi kwabo. Base bekhala kuJehova ekuhluphekeni kwabo. Wabakhulula ezinsizini zabo. Wabahola ngendlela elungileyo ukuba baye emzini wokuhlala. Mababonge uJehova ngomusa wakhe nezimangaliso zakhe kuba abantwana babantu, ngokuba usuthisa umphefumulo olangazelayo, umphefumulo olambayo, uyawugcwalisa ngokuhle. Babehlezi ebumnyameni nasethunzini lokufa, beboshiwe osizini nasensimbini, ngokuba babephambene namazwi kaNkulunkulu, babesidelele iseluleko soPhezukonke. Wathobisa inhliziyo yabo ngokuhlupheka, bawa kungekho osizayo. Base bekhala kuJehova ekuhluphekeni kwabo. Wabakhulula ezinsizini zabo. Wabakhipha ebumnyameni nasethunzini lokufa. Waqabula izibopho zabo. Makabongwe uJehova ngomusa wakhe nangezimangaliso zakhe kubo abantwana babantu. Iyaqhubeka incwadi le ize ifike ku-verse 43, kodwa angizukuyifunda yonke. Nomuntu uzoyifunda yonke. Bengithanda ukuthi ngingayifunda ngiyifunde yonke futhi, kodwa ngoba ngonga isikhathi angizukuyifunda yonke, ngizogcina kuyu-verse 15. Ngiphinde ngidlulele encwadini uRevelation chapter 12 verse 11. Ithi, nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo, futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Bengithi angidlulise lezi ncwadi ezimbili before ngithule ubufakazi. Mina nginguSamkelisiwe wakaMngumezulu. Ngiwumntwana, noma bengiwumntwana, uma ngikhumbula kahle nje ngimncane, ngikhumbula nginogogo. Ugogo wami uMaMthembu ozala ubaba wami ongizalayo. Ngizoqala nje ukukhuluma since sengiyikhumbula nje nami ngina-6 years, from 2006 ngina-6 years, ukuthi ngiyakhumbula ngalezo zikhathi lezo. Ngiyakhumbula
bengihlala nogogo. Ugogo bekuwumuntu onebhizinisi. Edayisa utshwala, edayisa udrinki, edayise isishebo, amaphisisi, edayisa amaskonsi, izinto ey'ningi nje beyidayisa. Ekukhumbuleni kwami bengithola ebunganeni bami izinto nje, ingane ithanda iy'nto ezimnandi, ithanda lokhu nalokhu. Izinto engangiy'bona nje ukuthi y'balulekile kimi ngiyay'thanda ngangiy'thola kugogo engipha zona. Even nanemali ngangize ngiy'thathele mina nje. So ngiqala u-grade 1 ngo-2006. Ngiyakhumbula ukuthi noma angizukukubeka ku-straight ngendlela ngoba angisakhumbuli ukuthi kwakuhamba kanjani, kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngalo nyaka lo ngazathi khona okwenzakala nje. Ngiyakhumbula ukuthi ngifunda u-grade ngo-2006 ngifunda u-grade 1. Ngalunywa inyoka, ngangihamba nogogo eya kwelinye ikhaya kaMngomezulu. KwakuseMkhuze eNhlohlela. So sisuka ekhaya kaMngomezulu siya komunye uMngomezulu futhi oyikhaya ngokuthi umkhulu ozala ubaba wami ngabe unobhuti noma nguye elinye ikhaya lakhe nje, angi-understand-i namanje angika-understand-i lokho. Kodwa ngazathi kwakukhona into eyayenzekile lapha noma kwakushone ubaba omncane uLindani noma kwangazathi into ey'kanjalo. Ngiyakhumbula ngihamba nogogo ebusuku. Mengihamba nogogo ebusuku ngangiy'hambela ngey'nyawo-ke mina engibambe ngesandla. So mesihamba endleleni ngezwa ngazathi ngihlatshwa utshani onyaweni. So ngabekezela sathi sesingene egeyithini khona la esasiya khona. Sengizwa ngazathi unyawo lami ngabe liyabhakuza liyansonsotha kubuhlungu. Ebese ngitshela ugogo ukuthi gogo unyawo lami lubuhlungu, ngizwa liyansonsotha. Ebese ethi asihambeni so-check-a endlini ngoba kumnyama vele la esihamba khona. Sahamba mesifika nje endlini sithi singena emnyango ngizwe ukuthi hhayi akusanyatheleki, gogo akusanyatheleki. Then mengiqukula singene endlini methi uyangibheka, hhayi bo, kuphuma igazi elimnyama. So ebese eyabuka ekhulume ethi kungenzeka kodwa ukuthi inyoka emlumile. Ebheke vele engiqukule ehambe nami ebuyele emuva la esidlule khona sisuke ekhaya sidlule enduneni. So ebese engena enduneni efike khona esho ukuthi abasize. Ngikhale ngokuthi unyawo lami lubuhlungu liyansonsotha. Mengijekha ubona ngazathi ngibleeda igazi elimnyama and mengibuka inxeba ubona ngazathi ngilunywe inyoka. Hhayi-ke then bengi-check-a, hhayi ithi induna ngempela hhayi inxeba liyasho umntwana ulunywe inyoka. Baphuthuma-ke bathatha omanyazini, iy'babuli, bangiphuzisa, bathatha iduku, gogo wakhipha iduku lakhe, bangibopha kwi-ankle la phakathi kokuqala unyawo nesitho, bangibopha bangithi nsi, bethi benza ukuthi uphoyizeni ungakhuphuki. So ugogo wangabe esaya le esasiyolala khona, wabona ukuthi kungcono sibuyele ekhaya. Sabuyela ekhaya ngoba lapha kusemakhaya. Uma kusemakhaya iy'moto
kunesikhathi zokuthi ihambe. So kwaphoqa ukuthi kulalwe, then ekuseni kakhulu-ke bese siyahamba siye esibhedlela. Kwalalwa-ke yize mina ngingalalanga ngoba kwakubuhlungu kufutha, sekufutha futhi naleli duku abangibophe lona lonyaweni. So ekuseni kwaba ukuthi ugogo nguye owazukusa walungisa sahamba saya esibhedlela. Mesifika esibhedlela benza unyawo lapho laliselukhukhumele. Umntana ona-6 years, angazi ugqoke uba ugqoke u-11 noma u-12. Kodwa unyawo lami laselukhulu, lulukhulu, ngingasho ukuthi lungange-ayina. Okunye lokho-ke engifuna ukubonga nje ngakho uNkulunkulu, yize noma saya esibhedlela kwaba khona ukusizakala kwangokuya nga-right, ngabuyela ekuhambeni, ngakhona ukuhamba. Esinye futhi isikhathi engisikhumbulayo, ngaphinde ngalunywa yinja inguluma emva kwesitho. So ngaleso sikhathi leso akaze ngize ngiye esibhedlela noma eklinikhi. Ugogo wavele wathi uzongigeza ngesipirithi. Wathatha isipirithi wangigeza ngaso. Kubuhlungu like ukuthi indlela ekwakubuhlungu ngayo ngangizoluma umuntu ube babengangibambile. Wangigeza ugogo, wangigeza nga-right. So bathini, bavamise ukuthi inja inophoyizeni, inamarabhe. Once yakuluma nje uzongena uphoyizeni wenja. Kodwa mina angikaze ngize ngiye esibhedlela, yize ugogo wasebenzisa ispirithi ngoba ugogo wayenefeith yokuthi kwispirithi ukuthi ispirithi siyasiza kuphi nakuphi nakuphi. Kodwa mina ngithi ekulunyweni inyoka noma ekulunyweni yinja kwakuwuNkulunkulu, ngoba even ngisho kuthiwa uNkulunkulu wayengathandanga ukuthi, engangiplenelanga ukuthi after ngilunywe inyoka ngikhona ukuhamba ngilulame. Kwama-plans akho ukuthi nje ngingalulami noma ngingakhoni ukuhamba, noma inja uma ingilumile ngibe namarabhe. Ngamandla kaNkulunkulu lokho-ke, kube kwakuwukuthanda kwakhe futhi wayengakwenza lokho. Kodwa ngoba uNkulunkulu wayethanda ukuthi ngilulame, namarabhe lawo enje engangingeni, kwaba amandla akho uNkulunkulu ukuthi ekwenze lokho. Okunye ukuthi khona lapha ekhaya kaMngomezulu, ngasho ukuthi ngingakahlanganisi u-6 years, kodwa nje ngiyakhumbula ukuthi ngangimncane, ngingakangeni isikole kokunye. Ngiyakhumbula ukuthi kunephupho engaliphuphayo. Iphupho leli ngangilele embhedeni. Ekuleleni kwami embhedeni kunezinto nje vele ezazingaqondakali ezazenzeka lapha. Mengilele embhedeni angazi noma ngangiphupha, kodwa wangazathi ngangiphupha vele. Ngangilele ebuthongweni ngibheke phezulu, ngabona ngazathi ngiyanyuka embhedeni, ngiyaphakama, ngilele nginjalo ngiyaphakama, kodwa isifuba kuyiso esihola umzimba wonke, sona esiphambili esibheke phezulu. Ngiyanyuka.
uma nginyuka sengizofika kuthayela, ngiphinde ngazathi sengiyawa-ke ngiyadedeleka ngizothi ginki embhedeni. Kwenzakala kanjalo ngavele ngadlikiza, ngaphaphama. Okunye okwakwenzeka, ngangibona, kwakwenzeka futhi lokhu ebusuku, ngibona amantombazane amhlophe, amantombazane amhlophe angazathi futhi ku-like opopayi, awananwele, awanashiya, into nje ebowuboya emzimbeni ingekho. Enginyokozela, engihleka, and uma ngiyibuka lento ngiyayibona ngamehlo so kube scary, like kuyasabisa. Ngiyokhala ngithi gogo gogo, ngimtshengise ukuthi buka izinto lezi zinto ziyenza, ngitshela ugogo ukuthi zenza ukuthi nokuthi buka manje zenzani. Ugogo kodwa mebuka engaboni lutho, ethi akaboni lutho yena. Okunye lokhu-ke bese kwenzakala vele kubo 2006, 2007 la in 8 ngidlala naye ugogo, sengikhule nginjalo. Ngiyakhumbula ukuthi ukuhlala ngaleso sikhathi kwakuyimi nogogo kuphela. So kodwa kunezinye iy'khathi engangithi ngibone isalukazi esithi ndum lapha sihleli, ngazathi sibleeda, siyableeda ngamakhala. So kunale y'ndishi lezi zakudala lezi okemele nqe, thothi enye i-yellow, enye i-white, enye i-avocado, enye i-green, engazathi bamnika, ugogo umnika ibhawuli le or indishi, liconse igazi, liconse lize ligcwale. Indishi le ekwakugezelwa kuyo eyinsimbi, kodwa liconse lize ligcwale igazi khona. So into eyenzeka uma yenzekile, kwesinye isikhathi ngiyakhohlwa ukuthi kwenzekeni and anginaki, and mengibuka vele kimi i-normal thing, into nje ukuthi zonke lezi zinto ezenzakalayo zi-normal. Ekhaya kwakunamakati ayi-2, elalimhlophe limnyama. La makati lawa aye-aggressive. Uma ngimile ngey'nyawo zami ayogijima wonke azongidluma iy'nyawo, ngigijime ngiyogibela phezu kosofa ngihlale, egibele ngize ngikhale ngithi gogo amakati kube nguye awathathayo amakati ewaxosha. So okunye kwezinto okwakwenzeka engikukhumbulayo lokho-ke. So okunye kwakho, hhayi, ngabona inyoka, ngangihlele sithi ndum ngibuka i-TV, engithi ngibheka phezulu ngabona inyoka emnyama, and kwi-TV kwakudlala imakethe, le y'makethe lezi engathi nje ingoma. Mengithi ngibuka phezulu lapha kunenyoka ilengile nje, ivelile yalenga nje ikhanda nomunye umzimba, iyadansa, imuva left right left right left. Ngayibuka kwangababikho futhi lokhu ukuthi hayibo, kwaba nje like hayi i-normal thing. Kwenzeka lokho-ke kwadlula, ngakhohlwa yikho. Okunye ngaphandle, mengingaphandle kunodlawu, udlawu lolu luhlukene, ngike ngalibona nje ekuyeni kwami kokukhula lolu dlawu lolu.
angazi ngizothi udlawu lemoto udlawu lwani, kodwa akusi udlawu lolu olujwayelekile nje lolu lwey'ngcingo. Ngabona udlawu olunjalo ekhaya luhleli edwaleni. Mengilibuka ngalibona luba namazinyo. Luthi lunamazinyo ebese liyamuva, like liyamuva liyahamba, like uma wenza isikero so usivula usivala, nalo udlawu la lenza njalo, luyivula luyivala, luyivula luyivala, lukhipha amazinyo. Angazi mina ukuthi kwakwenzakalani, izinto nje lezi ezazenzakala. And uma ngiyibuka ngangiyibuka ku-like into enormali. Ngiqale nje uthi usucabanga noma sengikhulile ukuthi hhayi bo, kwakwenzakalani lapha, kwakwenzakalani lapha. Kodwa-ke kwakuba khona ney'nkulumo lezi zokuthi ugogo uyaganga, into ekanjalo. Kodwa mina ngangingasi lutho ngumntwana, ngingakuthathi serious futhi lokho. Ugogo wami futhi ngimthanda noma kuthiwa uyaganga, ugogo akagangi. Okunye ngangisesikoleni lapho-ke kwakuwu-2007, ngiyakhumbula ngangisesikoleni, unyawo lwami ngokuganga uma uyingane. Ngaganga emlilweni, ngathatha iplastiki ivutha. Mangiyithatha ngiyithatha ngesandla, yaconsela phezu konyawo lwami. Inayiloni yakhona yaconsela phezu konyawo lwami, ngalimala, ngasha. So kwaba ukuthi isicathulo sesikole angisigqoki. Njengokuthi ugqoke isicathulo sesikole ngawugqoka uphaca ngawuzowenza ukuthi ungathunukali. So ngisesikoleni, ilanga lalishisa. Uma kushisa somile ethankini kwakunesikhathi. Esikoleni kwakunesikhathi sokuthi ngalesi sikhathi kuzovulwa ithanki bese liyakhiwa, lalingahlala lingakhiwe ngoba iy'ngane ziyaganga. So wawungasithola nje sesiganga lapha, sivula siyavala amanzi. So basishayisa ulayini ukuthi asishaye ulayini umuntu ezophuza lapha. So ngiyakhumbula ukuthi ngikulayini kwakhona enye intombazane nje, nokho angisayikhumbuli igama, kodwa ngiyayikhumbula nje yayiyisitofuza nje esihle nje. Ngiyazela esontweni, ugogo besonta eLuthela. Bengiya-ke eLuthela ngiphinde ngingazwani nje nokuya enkonzweni. So yayingazela lapho imazi futhi ugogo. Into eyenzakala vele la enginey'ngane khona ngina-oda, nginesiphithiphithi, kuyaphushana. Kwaba khona ukuphushwana lapho, kusho ukuthi bamphusha wahlehla wagxoba phezu konyawo lami. Ngakhala kanye ngamphusha, ekumphusheni ngamphusha nge-force enkulu, like waye engigxobile ngithungukala, ngamphusha wawa. Plus esikoleni laphana kunamatshe, wawa waginqika, elele kanjalo wabe sememeza. Ngathuka. Ekumemezeni kwakhe, hhayi bo, mese bethi bayamsukumisa, uyahinqizela, akumeki. Bethi othisha, hhayi, umntwana uphukile. So babiza imoto ukuthi izomlanda. Kodwa intombazane leya, into eyisimanga eyangimangaza ngaso, sebeyibuza ukuthi kwenzakaleni. Yathi yona khona omunye umfana owayeyibhuli ey'nganeni lapha, yathi iphushwe yilowo mfana. Mina ngiyazi ukuthi yimi engiphushe loyo ntombazane, and nayo loyo ntombazane iyazi ukuthi yimina engiyiphushile. Kodwa ayikaze ize isho ukuthi yimi. Yathi nje
iloya mfana yasho igama lakuthi nguye oyiphushile. Baphanisha loyo mfana loyo esikoleni. Ngimangele kanjalo ngimangala, why engasho ukuthi yimi? Ingoba uyamazi ugogo wakhe bayazana nogogo wami. Kwenzakalani? Ngingabi ngisho naso isibindi sokuthi ngiye kuye ngiyombuza lokho noma ngithi ngiyaxolisa. And intombazane yahamba yaya esibhedlela yaphinde yahlala ekhaya kubo ngoba kwathiwa izobuyela ekhaya kubo ingaqali esikoleni. Yase ibuya-ke isihamba ngey'nduku esikoleni. Ibuyile futhi i-nice kimi. Ayi, akukho lokhu ukuthi nguwe owangiphusha. Ngiyazi ukuthi nguwe owangiphusha, ngamangala nje. So, angazi noma umfana loyo wayazi yini ukuthi kwakuyini, vele wayemsukele. Eyi, wangibhula kakhulu-ke mina, engibhulisha kakhulu. Ngaze ngasho kubaba omkhulu ukuthi mengiphethe into engiphuce, mengiphethe izinto zokubhala esikoleni ngiphuce. Ngavele ngasho kubaba omkhulu. Ubaba omkhulu ngaleso sikhathi wayevakashile, behlala enseleni. So, ngasho mina ukuthi kunomfana ongihluphayo esikoleni, wenza ukuthi nokuthi nokuthi. So, wayehamba ngey'nyawo lo mfana loyo. Ubaba omkhulu wathi nayi somgada. Kwathi kuphuma isikole, vele ngangifika kuqala ekhaya ngoba ngangihamba ngesitafu silo imoto yey'ngane zesikole. So, samlinda. Wathi eqhamuka le ngathi nangiya, wahamba wayoma egeyithini. Ubaba omkhulu wambiza wangena. So, into ngangiqala ukubona umuntu owubaba ekulesa simo lesiya ukuthi ukwatile. And ubaba omkhulu mpofu. Wakhuluma naye wambuza ukuthi uyakwenza ukuthi nokuthi kusami. Wathi akakwenzi lokho. Waphika wabuza nemsizi yini inokudla into abeyithatha, waphika. Emva kwalokho-ke wavele wakwata, washintsha waba bomvu same time. Wathi mfana wami, ungafuni mina ngikubambe manje, khuluma iqiniso. Wakhuluma iqiniso, wase ethi akafuni kuphinda ezwe ukuthi wenze lokhu nalokhu kini, ngoba waphinda indlela lesi emgwaqeni medlula ekhaya lapha iyoba ncane, iyoncipha, uyombamba khona. Waxolisa umfana. So, ngalokho-ke ngiveza ukuthi mina kahle kahle ngingasho ukuthi yini eyayingifanele. Umfana loya vele mhlambe wayazi ukuthi ingabe yimi engaphusha intombazane leya, and intombazane yathi nguye. Okungenzeka ukuthi wayengiphanishela lokho. Mhlawumpe ukube mina kuphele lokho okomngane, ngihambe ngiyosho ukuthi ishomkhulu, ngisho ukuthi imina engiphushe intombazane enye yaphuka. Bengingasiye yabo ngisule igama lomfana ukuthi ubekwe, into engiyenzile yabekwa kuye. Kunezinto ezenzakalayo kumuntu nomuntu ekhula. Ngithi umuntu nje uma ekhula, kunezinto ezenzakalayo uma kuqala futhi enganeni. Ingane, umuntu osasewumntwana, osaseyingane, kulula ukuthi erekhode into ekhanda lakhe, futhi leyo nto leyo uma kuthiwa ukuthi yimbi vele isheshe ingene ekhanda. Kunento eyenzeka khona kwakukhona
izinja ekhaya, uSocks noSelimathunzi. So into eyenzeka uSelimathunzi kwangowesifazane wayezala edla iy'ngane zakhe, ephinde futhi etshontshe amaqanda ey'nkukhu. Ugogo yamcasula loo nto leyo. Khona omunye ubaba owayehlezi ngizothini vele emakhaya kunjalo. Obaba mebehamba baphethe induku nocelemba. Kodwa engikunothisayo yena wayehlezi epekuphethe nje. Wayeza ekhaya ezophuza ngoba ekhaya bekudayiswa notshwala. Ugogo evubela obunye ubhiya. Wacela yena lo baba kwakuthiwa uThokozane igama lakhe. Wamcela ukuthi ucela ebulale uSelimathunzi, embona ukuthi umbulala kanjani, ngabe umdlisa ushevu wenzani ngoba usemhluphile, udla amaqanda ey'nkukhu. Hhayi, kwakubuhlungu mina ngizothini, iy'lwane ngiyay'thanda, yinja ngiyay'thanda. Kodwa sixabana ekutheni uma kuthiwa okunye kuyalumana iy'ngane. Uma iba nayisi, nginayisi kuyo, angiyibalekeli. Ngelinye ilanga wamthatha ubaba loyo, memthatha wayomlengisa esihlahleni. Emlengise embophe kanjalo, emlengise esihlahleni. Ngiyakhumbula wayephethe isando. Wamushaya useli uSelimathunzi esiphongo, wamshaya waze wafa. Angikaze ngilale ngalolo suku lolo-ke. Ngi-traumatised, ngicabanga nje konke lokho-ke. So engizama ukusho ukuthi ingane iyarikhoda. Uma kwenzeka into, leyo nto iyahlala. Umuntu meya ngokukhula ivuke. Okungangokuthi umuntu uma ngizwa nje igama elithi Thokozani, hhayi ngangivele ngicabange isigameko lesa, ngicabange uThokozani, ubaba lo wakuthiwa uThokozani owabulala inja kabuhlungu kanjeya. So mekuthi Thokozani angisambuki ngokuthi uThokozani, sengimbuka ngesimo, even ngisho nokubukeka njengamanje ngisamkhumbula lowo baba loyo. Yize kwakwenzeka lezo zinto, ngiyakhumbula mina nogogo ubudlelwano bethu yabo nje, ngangimthanda ugogo nami ngimbona ugogo engithanda. Ngelinye ilanga waplena ukuthi ufuna sivakashe eNdwedwe ekhaya kubo. So kwaba yilokho ukuthi hhayi, ngizohamba nogogo siye eNdwedwe. Ugogo-ke ebengafuni mina ukuthi ngivakashele umama. Ubengidedela uma ngiyovakashela ubaba eMtubatuba kaMsana. Umama bembiwa. Even ngisho mefonile umama kuthiwa ufonile. Uma ngingekho efoni, ngingekho ngingaboni, mhlampe ekhuluma ukuthi hhayi angikho uzobuye, kodwa engabuyi kimi ezosho ukuthi umakho ufonile ini. Kodwa mekhona kuthiwa ufone ukhona, then-ke bese ngithi ngifuna ukukhuluma nomama. Noma ngithi gogo ngifuna ukukhuluma nomama, ngifuna ukufonela umama. Gogo eyele. So eplenile ukuthi ngizovakasha naye ekhaya kube eNdwedwe. Nakhu-ke mina noma sengiphunyukile ngayovakasha kumama ngiphinde ngibuye. So ngiyakhumbula ukuthi kwaku-2009, ya. Ngiqale ngithi ngo-2008 ngayovakashela umama ebekaNongoma eWhite City. Ngangimvakashela lapho-ke.
So sengimvakashela futhi waye esesemtuba-ke manje kaYoung. Lapho-ke kwaku-2009 wayenengane encane, uThidi. Ngabuka sengimvakashele, ngithanda ingane, ngabuka ngathi sengifuna ukuhlala nomama manje. Sengibuyelile ekhaya, sengitshela ugogo ukuthi, gogo, ngifuna ukuyohlala nomama manje. Lapho wayeplenile ukuthi uzohamba nami siye eNtwede siyovakasha, sibuye nje sihlale nje ugogo nomzukulu. So ngamtshela mina ngayijika, ngisanda futhi ukubuya. Ngathi, gogo, ngifuna ukuyovakashela umama, ngifuna ukuyohlala nomama. Umakho usekwenzeni-ke? Bese eyakhuluma kubantu. Uma wale ngane ufike le, eyithengele iy'mpahla, eyithengele izinto, mese kumele izigibele nazo. Akafuni ukuthi ize nazo, uyayibeka le ethini, uzoyigqoka le zinto lezi, uzoyisebenzisa le zinto lezi uma usuhlala nami. Yingakho le ngane ikhala. Yabona umbono uyacekeka nje. Ngithi mina, cha gogo, mina ngifuna ukuyolwa. Ngisho ukuthi futhi senginengane entsha, senginosisi, sekukhona mina umuntu engizodlala naye, umntwana engizodlala naye. Wanqaba, ngangingadli, ngangihlezi ngikhala njalo, ngingadli. Wabona nje ukuthi uyasokola, wavele wangiduba. Wathi, hamba uye kunina. Kwaba ukuhamba kwami lokho-ke ngiye kumama. Kodwa-ke akubanga njengoba engangifisa ngakho ukuthi kwenzeke. Mina ngangifisa ukuthi ngihambe ngiye kumama, ngiyohlala nomama nomntwana la ngimvakashela khona. Kanti umama wayeqashile semqashweni ukuthi uyingane, awu-understand. So kwathi umama kunekhaya kubo kagogo, ugogo umama wakhe ozala yena. So ngizoyohlala khona. Ngangiya ngizoyofunda u-grade 4 futhi khona eMoscow kaVilani, indawo. Uma ngihlala khona angifuni ukuqamba amanga. Ngakhumbula ugogo ukuthi hhayi, ngcono kuthiwa-ke ngaqhubeka ngahlala nogogo. Indlela eyayenzeka laphana, ngangihlala khona, kwakhona enye nje intombazane, ingane ekuthiwa uNeli, yango-2000. Sasilingana ngomnyaka, kodwa sidlulana, ngimshiya ngey'nyanga. So into eyayenzeka le, kwaba isimo nje, ukuphila nje, indlela engangitreat-eka ngayo. Ngangididekile, ngangize ngidideke nje vele ukuthi hayi bo, vele mina bengisukela ekhaya kugogo, ngoba phela hhayi, yabona indlela o-treat-eka ngayo, uzizwe ukuthi hhayi, akusikho kini vele la. So into eyayenzeka, wawuhamba esikoleni. Uma uhamba esikoleni, yize besibaningi lapha, kwakukhona umamncane, omunye umamncane, omalume khona laphana, kube nguye ugogo, ngithini, ngizothi ugogo kamama, kodwa ngangithi gogo, kube umntanakhe, ya. Umuntu wayehamba esikoleni. Uma ehamba esikoleni, thothi uzohamba engadlile, efika esikoleni laphana
kudliwa angikhumbuli, kodwa khona la engikhumbula khona engathi kwakudliwa nje, kodwa ngangathi indaba yokudla cha, kuphela kwakudayiswa khona laphana izinto ey'dliwayo phakathi esikoleni. So kuthola ukuthi umuntu uzohamba akakhelanga esikoleni. Uma ebuya uzobuya kuqoqwe ukudla okubolile. Lokho kudla lokho bekunabanikazi, like nje kuthiwa ukuthi okwakhe ugogo, okwayi ingane yakhe le sasilingana nayo. Uma kusalile kuyodliwa yimi lokho kudla lokho-ke. Then bese kuthi oku-fresh okuphekiwe ukuthi then bese enginikeza umntanakhe. Even ngisho kuthiwa ukudla nje okwakuphekiwe even ngathi into nje angazi, kodwa nje into nje umuntu ubedla ukudla oku-right mhlawumpe bedla ukudla oku-right ngoba sekulalwa ukuthi kuphekiwe vele kuphekelwe ukuthi kudliwe. Kwezinye iy'khathi-ke wazi nje ukuthi uzodla ngoba uzizwe ngazathi uncikisele, kodwa emva lokho kwenzeka lokho-ke kwakungabi ukuthi ubuke omunye umuntu ukuthi hhayi, ubani uyangizonda, ubani. Ngangile ngane nje le esheshayo ukukhohlwa. Ngimthanda ugogo loyo noma kunjalo nje, kungabi nalo kuphela into engangiloke ngiyifisa ngithi yazi, mina ngangifuna ukuhlala nomama kahle kahle. Umama-ke bengahlali laphana, ubeza nje kodwa kwaba khona nesikhathi sokuthi eze, kodwa ukuhlala ukuthi ehlale nje hhayi, ubengahlali isikhathi esiningi, bejwayele ukuhamba. So emva kwalokho-ke kwenzeka zonke lezi zinto angeke ngiy'bale zonke, kwenzeka zonke lezo zinto lezo-ke. Ngathola ukuthi hawu, ngangenza grade 6 or u-grade 5. Ngagcina grade 6 lapho. Ngenza u-grade 5, ngiyakhumbula. Besihamba siye esontweni, siye esontweni. Uma siya esontweni, leso simo nje leso-ke, uma ngisesikoleni ngangingenamngani, ngaze ngaba nomngani sengifunda u-grade 6 kodwa nje ngangingenamngani. Ngihlezi ngiyile ngane le ehlezi incike ngey'ndonga esikoleni, iyodwa nje kuze kuphele i-break kubuyelwe. Ngiyakhumbula ukuthi sasibhala, kwakuphakathi nje konyaka. Ngiyakhumbula ukuthi sasibhala ama-test. Into engiyikhumbulayo, ngiyakhumbula ukuthi ngibhala lawo ma-test lawo-ke, zonke iy'mpendulo zami ngangivele nje ngibhale ukuthi Jesu, Jesu, Jesu. And ngiyakhumbula ukuthi bake babiza ngisho nomama kwi-meeting. Mhlawumbe okungenzeka ukuthi babembizela lokho ukuthi hhayi bo, u-right uSami kuyabhalwa yena mekumele ephendule ulokhu ebhala ukuthi Jesu nje, ephendula nje kwilokhu iphepha Jesu, Jesu, Jesu. Ngedlule lapho-ke kwashaya, ngifunda u-grade 6. Ngifunda u-grade 6, ngaqeda u-grade 6 khona engazathi sekutholakele ngoba wonke umuntu wayebona ukuthi kwenzakalani lapha, noma mncane kwakubonakala nje ukuthi kwenzakalani lapha. So kwazanywa ukuthi kumele kuzanywe ukuthi kwakhiwe ikhaya la esizohlala khona. La ekwatholakala khona ikhaya kwakuseNyukhasela, ngikhumbula kwakuseNyukhasela. So umama washeshe wahamba-ke for ukulungisa laphana
isayithi iyothengwa. Leya ndawo leyana sengiyikhohliwe. Kodwa kuseNyukhasela kungaseduze kweBinda. Uma kuyisitolo iBinda, kodwa something like that nje. Ngifunda eNzimande Primary School. Nalapho-ke ngiyakhumbula kwabekwa umkhukhu. Kubekwa nje ukuthi isayithi ithengiwe, kwase kubekwa umkhukhu ukuthi sihlale khona. Ngiyakhumbula ukuthi olunye usuku sihleli lapho-ke lana, and ngenkathi lina asikaze size silale, sasime ngey'nyawo silokhu sikorobha amanzi nje, sikorobha amanzi. So kwaya ngokuya kwalungiswa wona lowo mkhukhu loyo-ke. Kukho konke lokho kwenzeka, kufika nje izimo, kwafika isimo ngazathi uma silele kunezinto ey'hambayo gugugugugu phandle. Kunama-sounds nje a-strange. So ngiyakhumbula ngo-2012. Kwaba khona nje nocingo olushoyo ukuthi ubaba kaZami usedlulile emhlabeni. Yilapho-ke ngezwa khona ukuthi ubaba udlulile. Ubaba ngizothini, bengingekho close naye kakhulu ukuthi ngiba close naye, ngoba bengavamisile ngisho nokuvakasha ekhaya kaMngomezulu. Bengizwa ukuthi ngi-close naye impela nje, siyabonda uma sindawonye like ngimvakashele kaMsami, ngizwe ukuthi si-close like. So ngaleya nkathi leya ngizwa lokho-ke nje ngavele ngaphatheka kabi ukuthi ubaba wami, yabona nje. Kwaba nalokho, nakhu la gwinqiqiqi umama useyagula. Kunezinto ezazimila kwakuthiwa ibhande ephinde ishawe yibhobo. Okwabiza ukuthi ehambe, sasihlala kahle kahle, kwakuyimi, ingane kamamncane u-Amahle, then kube umama ehleli nathi laphana. Just ukumeneja nje isayithi, ukugada isayithi until kuze kwakhiwe. So kwaba khona ukugula ukuthi kumphuthumise ukuthi kubuhlungu ukubona umzali wakhe egula. Ekuphuthumiseni ukuthi eyothola usizo, angisakhumbuli ukuthi waya kuphi, ingabe waya kaNongoma noma waya eMtuba, kodwa angikhumbuli. Engikhumbulayo ngasala no-Amahle, umntakamamncane. Lapho ngingabeki nje ukuthi bekanjani, kodwa nje ingane ayizwa, and nami ngimncane, ngina-12 years. Into eyayenzeka, ngoba sahlala nje impela lapho-ke, kwakuthengwa ukudla kaNongoma. Kuthengwa ukudla kaNongoma kuphathiswe ebhasini kufakwe kukhonzwe ekhaya. Thina siyohamba sifike eBinda laphana, silinde ibhasi lehlise. Kwakuyikho nje ukuthi ukudla sasikuthola ngaloku ukuthi kwakuthenga kaNongoma ngoba sasibancane nje. Sifike laphana asishiye khona umama khona lapha emkhukhwini. Ngumntwana into hayi, kuyahlekisa nje. So into eyayithengwa lapho, utholukuthi kuzothengwa ama-Movite, kuthengwe ukudla lokho okusemathinini, ospagethi. Lokhu kudla lokhu i-rice, lokhu okusheshayo nje ukuvuthwa, amaqanda okusheshayo ukuvuthwa, ukuthi ngoba ngikuloya mnyaka loya ngikhona ukukumeneja ukuthi ngikupheke. Kwakuba kanjalo-ke. So kwaya ngokuya u-Amahle uqhuba lento le,
sisahleli nomama yomntwana nje yokungezwa ukuthi weqa uhambe uyodlala ungashongo ukuthi uyodlala uphinde usubuye usugudla ngey'ndonga ususaba nokungena ngoba uyazi ukuthi wenzeni noma ehambe esikoleni kuze kubuye mina kuqala engabuyi kodwa baphume bona kuqala ngo-12 kwaze kwafinyelela ekuthenini u-Amahle bemrape. So ngenkathi bemrape kwaba naloko ukuthi ama-social worker ekhuluma ukuthi vele abantwana laba bancane ukuthi bengahlala bodwa lapha. So Amahle bamthatha bamusa kuma-social worker. Nami-ke bangithatha. So bengithatha babuza indlela esiphila ngayo ukuthi kwenzakalani, siyakhuluma, sasho ukuthi siyakhuluma, ngasho ukuthi isimo ukuthi umama wayegula and thina siyingane besingeke sikwazi ukumnesa. So base bemfakela imali bemthatha khona beyomnesa la akunabantu abadala khona. Sasesisala-ke thina siyingane ngoba mina vele ngiyafunda ngasala. Kodwa yize umama esishiyile kunomunye umama okwangathi umjwayele like samngane kamawo wengane ukuthi esigade. Kodwa ekusigadeni kwakhe hhayi ukuthi sasiya kuye silala kuye sasikwenza konke ezansi yena eze nje ezosishekha ukuthi uhamba kanjani. So-ke base-ke bebuza ngo-Amahle ngasho ukuthi u-Amahle kuba kasona yilezo zinto so angazi ukuthi kwenzakaleni. So basho ukuthi u-Amahle bamreyphile batholile ukuthi bamreyphe. Base sebebuza mina ukuthi hhayi wena akukho okwenzakalile mhlampe kuwe. Ngisho ukuthi cha akwenzakalanga lutho kimi. Baze bangi-check-a bangihlola bathola ukuthi ayikho into eyenzakalile kimi. So bathi-ke kulungile uma ufunda le ngoba uka-grade 7 angeke kukwazi ukuthi bengidedele ukuthi ngiyohlala ngedwa lapha. Kungcono angiye kuye umama lo umama amshiya nathi ngivele ngikhuphuke nje ngiyohlala naye. Then-ke ngoba unyaka usuzophela benze sure ukuthi abazali bami bayangithatha laphana. Angiqala omunye unyaka sengiya kwesinye isikole ngihleli ngingedwa lapha. Kwenzakala kanjalo-ke. Kwenzakale kanjalo ngamuva ngaya eMtuba. eMtuba sengiya emzini kagogo uMaNdlovu. So emapheleni ngayohlala nogogo. So ngiyongena i-high school ngayohlala nogogo. Ekhumbuleni kwami ngo-2013 kwaku-2013 ya. Nakhona kwaba same story sahlala nogogo kwaba i-same story. Mengihleli nogogo ugogo uvukelwa ukugula useyagula like uyagula lapha. Baze bathi emzini wakhe hhayi wena Mandlovu awushadanga umshado wesintu. Yabona nje ngazathi wagcina ukushada umshado wesilungu. Walotsholwa waseshada umshado wesilungu. So bathi kuye awushadanga umshado wesintu okusho ukuthi even ngisho ufa la sizokungcwabela thina la kaNtshangase. Vele nje uhambe uye kini uyobuya usungcono. Ugogo unomntanakhe omdala ekuthiwa uSiyabonga obehlala eNkodibe. Mina bengifunda e-high school eNkodibe ngalowo nkathi leyo-ke. Kodwa kunendawo engaphansi kwesikole laphana ekuthiwa iNkodibe. Saya khona
bekuthiwa laphana ekamyeni. Yabona nje inqushumushu kahle kahle lena indaba yey'bongo yani, ihlobo, kuyadidana nje. So, ugogo wahlala lapha just ukuthi ebe ngcono, wahlala waze waba ngcono. Then wabuyela-ke emzini wakhe, wathi yena uyabuyela emzini wakhe. So, umalume wathini? Wathi ugogo ngoba ebuyela, then mina angisale laphana eNkodibe ngoba kuseduze akudingi, kanti mengile Emapheleni kudingakala istafu ukuthi ngiye esikoleni, imoto yokuthi ngiye esikoleni. Kanti mengilapha eNkodibe kuseduze, ngiyahamba sengifikile esikoleni, akupheli ngisho u-10 minutes. So wangishiya wangishiya ugogo. Lapho-ke bekunomalumekazi. So kukanjalo, umalumekazi wayengenye indlela. Ubengafuni lutho ephathelene ney'hlobo or abakamalume, yintsha yakhona kade la ubengafune lutho. So engangokuthi bathi sengoba bakha laphana ethi wakha indlu yakho umalume, kunenye isayithi ayitholile le ezansi ngakhona, kodwa akukho eduze. So bamuva behla, wasala mina nomamncane uSiphindile. So dame kuya nje ukuyobukwa laphana, ukuyovakasha laphana. So ngiyakhumbula ukuthi ngelinye ilanga ngingedwa. Kunento eyenzakala kuleya ndlu leyaya. Kwakusebusuku ngilele. I-TV yayicinyiwe, kodwa kunento eyenzakala. Ngavele ngezwa nje ukushisa engingakwazi ukuthi kuqhamukaphi. Ngajuluka ngaba amanzi nke ngaphaphama. Ekuphaphameni kwami sengizobuyela ukuyolala ngizwe ubuthongo lelele ubuthongo. Sengizwa ifoni ikhala iredio yahloshoza, ikhala iredio. Ngithi i-DVD icinyiwe iyadlala. Awu mina khona lapho-ke ebusuku ngaphuma ngabaleka ngayoma egeyithini, ngahlala nje kwaze kwasa ngihleli, sengisaba ngisho ukuyongena. Ngasho ukuthi angisafuni ukusala ngedwa laphana kunjani. Saze sehla-ke sesiya endlini kamalume le ezansi sayohlala khona ngoba hhayi ngangingilunga. Hhayi, ekuhlaleni lapho-ke kwasho ukuthi sekufika isikhathi sokuthi since isimo asikho right, kumele ngibuyele kugogo. Umamncane wasala, mina ngabuyela kugogo uMaNdlovu Emapheleni. So ngiyakhumbula nje ngiya kugogo ukuthi ngivakashele umama futhi. Umama bengimvakashele futhi eKaNongoma, ehlala kaNongoma, kodwa esehlala e-Red Hill. So nakhona kwakuba khona lokho-ke nje ugogo engafuni ukuthi ngivakashele ugogo uMaNdlovu, engafuni ukuthi ngivakashele umama. Engitshela ngendaba kagogo uMaMthembu ukuthi isigahlahla lento leyo ukuthi lokhu uhamba wehla wenyuka, wahamba wehla wenyuka. Uyabona ukuthi hamba nehla nenyuka nje, uma wakho uyakwehlisa uyakwenyukisa. Vele ubuyele ekhaya kini, ubuyele kugogo wakho. Ugogo wakho ubekuthanda kabi. So mina ngithi mina ngifuna ukuhlala nomama. Ebuze ukuthi uphi uma wakho njengamanje, uhlala naye uma wakho njengamanje. Uma ucabanga uma wakho ukukhathaleleni. Ebuze nje zonke lezo zinto lezo-ke. Hhayi ngithule, mina mengivakasha kumama ngimtshele, uthi ugogo. Hhayi umama ethi ungamnaki. Then khona la khona
umkhulu, kwashona umkhulu. So ugogo ngoba ugogo uMaNdlovu wayelungisa indaba leyo yokuthi ubeseshonile umkhulu, waya empangeni kusemeva mhlophe. Umkhulu ubenesithembu nabafazi abayi-3. So into eyenzeka ugogo uwumfazi wokuqala ugogo uMaNdlovu, kuwukuthi yena bamlobola bashada umshado wesingisi. Kwafika owesibili bashada owesiZulu. So ngokwesintu lo okwenzakalayo kuthiwa umfazi omdala ilo oshada owesiZulu. So umkhulu washo ukuthi ungcwatshelwa kwalo omdala emzini walo omdala unkosikazi. Kodwa-ke wase elokhu ehamba-ke eya khona-ke emeva mhlophe ugogo, ongangokuthi wahlala khona shem. Wahlala kusukela kusayi-process ngoba waqale wagula umkhulu. I-process yokuthi uyagula umkhulu ihleli khona, waze washona umkhulu ehleli khona. Emva kwalokho-ke ngayithola sengisele ngedwa khona laphana, yize ngenxa yokuthi ngenkathi egula ugogo uMaNdlovu bamkhipha ukuthi ngoba awushadanga umshado wesiZulu awuzukungcwatshela la kaNtshangase. So loko kwamvula umqondo ukuthi ngale ephumela ikhaya lakhe ngale wakha khona la esasesihlala khona. So ngangisengisele kwakhona omunye umntana kamkhulu kodwa uzalwa intombi kuthiwa uSanele khona, engangimbiza ngomalume. So sasala naye. Kunento eyayenzeka khona, uSanele wayephuza. Uma ephuza thothi sengilele, uma efika ezoyiphosa la engilele khona, ngiyothi ngiphaphama ulele eduze nami. So ngivuke mina bese sengiyamtshela ukuthi ubonile ukuthi ulelephi. Emva kwalokho-ke akazi ukukhuluma ukuthi ngoba ngangisengifila uncomfortable, akasakhuluma ukuthi yabona exolise ini. Evele ekhuluma ukuthanda kwakhe nje. So ngelinye ilanga kwakunomngani wakhe. So kunento eyayenzeka ngikhuluma, ongangokuthi into ebishiwo ugogo. Ubemdala yena kodwa bekukhona imisangano ebeyenza. Into eshiwo ugogo ngithi mina, Sanele, uyakhumbula ukuthi utheni ugogo? Uthe lokhu sikwenze kanje, lokhu singakwenzi lokhu. Then ngikhuluma naye, umngani wakhe wayekhona lapha, wangihlaba ngempama, ngempama. Ngaze ngakhulunyelwa umngani wakhe ukuthi hawu, umshayelani umntwana? Angithi vele uyakukhumbuza umntwana ukuthi hhayi, angizukudlala usami mina lokhu ekhuluma la. Ubenalobu buqabanyana lokho-ke nje loku ukuthi umfana womZulu mina, khuluma mina benalokho-ke. So ngoba kwenzeka zonke lezo zinto ngiyaqaphela, kwaze kwabuya ugogo. Uma kubuya ugogo-ke sesihleli, ubuyile ugogo. Ugogo useyaqala uba ney'tori. Uqale engingene, wayefike eqale engingene ngendaba kagogo ugogo uMaMthembu. Ethi ugogo wakho engakujabulela ukuthi ubuye kuye and futhi uzokuphatha kahle. Ngithi mina angiyi kugogo, futhi nomama futhi naye uthe ngingayi kugogo. Then emva kwalokho-ke wathi yeyi la yabona nje ngoba ula, uyambona unyoka? Akekho unyoka la. Uma uya ethoyilethi unya ngonyoka?
awunyi ngonyoko. Unyoko wakho akanginantozi, akakuthengeli ukudla, akakwenzeli lutho, akathengi ngisho ugesi. Okay, before ngifike lapho-ke, ngenkathi ugogo engekho engakafiki, wafika umama wasivakashela laphana ngoba wayazi ukuthi vele ngingedwa lapha. Wafika kwaba nguye ongivakashelayo, ngajabula ukuthi umama ungivakashele. Wahlala kancane ngoba ubefunda e-college le ekaNongoma. So ubevamisile futhi nokungisendela ngoba benginefoni uBompompi bengisendele amavesi ukuthi ngiwafunde khona efonini ngoba iBhayibheli lalingekho. Angikhumbuli ngibona iBhayibheli lapha. Ngiwafunde khona wabe wabhala njengoba enjalo ebhala efonini, mina ngifike ngifunde efonini. So ugogo ekhuluma, kunezinto umama ayefike engitshele zona, then nogogo engitshele ezinye izinto. Thothi lezi zinto zizokuxhashaza ukuhlangana. Mina ngifuna ukwenza lokhu okushiwo umama, kuhle. Then ugogo ngoba ngihleli emzini wakhe, even ngisho kungekho kuhle ku-wrong, efuna ngikwenze, ephike ngokuthi ngikwakhe, ngiya ethoyilethi ngaye. So kwaya ngokuye ngokuthi akafuni ukuthi ngivakashele umama, ethi ngavakasha nje ngamvakashela umama, ngingaphinde ngilibeke kwakhe, ngingaphinde ngibuye. So kwenzeka lokho-ke, hhayi, mina ngaqhubeka ngavakashela umama. Emva kwalokho-ke, mengivakasha umbone ukuthi akekho right ugogo, ezongitshela ukuthi yabona ukudla akukho, ugesi awukho, uyintombazane nawe, kumele ubone ukuthi wenzani. So ngacabanga ukuthi why esho kanje, mina kumele ngenzeni-ke ngoba ngiyithathephi imali, okusho ukuthi kumele ngiqome. Ngabona lapho ukuthi angisafuni ukuhlala la. Ngatshela umama ukuthi mina mama angisafuni ukuhlala nogogo. So wathi umama, angithi sekusele u-matric kuphela. Ngasho ukuthi so kwaya ngokuthi kwakufika umkhulu uPatrick lapha. So mekufika umkhulu uPatrick wakhuluma nendaba yokuvakasha. Ngayovakasha kaYoung, eMtuba kaYoung. Mengivakasha khona, so ugogo, yabona ubona ukuthi nje bakwethama ngothando, wangaba nankinga ukuthi ngise ngizohlala naye laphana. So ngayo ukuyovakasha, ngathi sengibuya ngabuya ngathi sengiyohlala nogogo lapha kaYoung, omunye futhi ugogo, iy'hlobo ziningi. So ugogo uMandlovu wathi uyahlupha ubhuti wami lapha, uyahlupha ubhuti wami. Umkhulu uGroning ngizothini, uyikhalathi. Yabo leyo kuhlobana ngingayibali, yaziwa abantu abadala, mina angiyifaki emqondweni nje. Wayethi uyohlupha ubhuti wami lapha, uyohlupha ubhuti wami laphana. Ukudla khona uma wakhe engafuni ukuthenga ukudla njena ini ngahamba like naye edubile, kahle kahle nje angihambanga kahle. Ngaye ukuyohlala-ke le just ukuthi ngifunde u-matric ngize ngiwuqede. Ngahlala-ke, akukho okwaku-wrong nje laphana. Kwakunothando, ku-right, akukho nje engingasho ukuthi yabo ngaphatheka kahle. Kodwa kwakunezimo nje eceleni like engikhumbulayo. Uthi ngisho lo ngikufake lokhu. Ngenkathi ngiyesikoleni khona elinye ilanga esasifunda, esasibhala ngayo i-exam. Ngiyakhumbula ukuthi ngiyobhala i-visual art and saphuma late, iphepha salibhala late, saphuma late, and bengigibela i-staff, imoto yesikole. So
isikhathi sasesishayile saze sadlula. Kwase kubizwa ukuthi umuntu ehayikhe ukuze efike ekhaya kubo. Mina kwakhona enye intombazane engangifunda nayo. So, saya ukuyohayikha lapha kwami imoto, mekuma imoto, wathi imoto yomfundisi, sagibela. Umgwaqo, ngizothini imigwaqo yayiwu-2, kwakhona umgwaqo omkhulu, bese kuba khona umgwaqo omncane. So laphana ayingenanga imoto kulo omkhulu. Lo omkhulu kwakuzoba izwe ukuthi lina kwakuzoba izwe ukuthi ingehlise noma ngihambe-ke noma nginganethwa, ngizohamba-ke ngiqhubeke ngihambe. Kodwa yangena komncane lo oya kaMsana, hhayi lo oya kaYanga. Yangena khona baqale behlisa intombazane le engangifunda nayo. Then waseyoshintsha imoto laphana, meshintsha imoto nantoza enye encane ukuthi uzongihambisa. Wathini? Ngoba wathi intozana le sasifunda nayo umfundisi lo. So wathi uzongihambisa ngoba liyana vele uma ehambe ngomgwaqo omkhulu bekumele futhi ephinde ehambe eyongena kulo mncane oyela ekhaya. So-ke kwenzakala kanjalo-ke, kodwa wamisa imoto emgaqweni, endleleni lowo mfundisi loyo. Kunezinye nje izinto engeke ngize ngizisho nje ezingamanyala ayeyikhuluma ezenza. Ngamangala ukuthi umfundisi ngempela lo, okungangokuthi ngaze ngambuza sesiya esikoleni ngakusasa ukuthi hhayi bo, ubuqinisile ukuthi umfundisi lo? Wathi ehe, umfundisi. Ngamangala ngathi okay. So ngangakhuluma ngathi okay. So izinto ayezenza nje wangenza ukuthi even nale nto le eyokuthemba abafundisi nje yokuthi uye esontweni, ngangisengibuka abefundisi nje ngesithombe sakhe nje ngobunguye nje loya baba loyana. So kwahamba ngaqeda ukubhala, ngahamba ngabuyela kaNongoma ngiya kumama. Kunezinto esasiyi-prepare ukuthi wathi umama ngizoya eGoli. Ngaqeda ukubhala ngo-2017, ngabo November mhlawumpe something la 20 something. So ukuthi siyolungisela, wathini umamncane ungibizile eGoli for ukuthi ngiyomsiza esitolo sakhe, uyadayisa. So-ke salungisa saya eGoli ngoba mina noThidi saya laphana kaNongoma. Sengikhohliwe ukuthi yini igama laleyo ndawo, kodwa nakhona umuzi owodwa ohlobile, ukuthi kusemzini komama loyo-ke, kodwa u-from laphana eMoscow lapha, umuzi omkhulu. So sahamba sinoThidi, uThidi, sahamba saya eGoli. So uThidi-ke yena wakwazi ukuthi uzobuyela ngoba uyovakasha. Into eyayenzeka lapha akubanga nje njengoba sesi-expect-ile sinoThidi. Kwakudayiswa lapha. So uma kudayiswa ube netafula umamncane, dayisa amaveji, into ey'kanjalo-ke. So sidayise sinyuke siye endlini eKalfontein. Umamncane uyothi, hhayi, impuphu yabantu le. Yabona sidla like umuntu uzodla isinkwa noma edla ukudla lokhu ephinde kubuyele esinkweni, inyama ingathinta, ethi ukudla kwabantu lokhu akusikho kwakhe. Okungangokuthi uThidi esebuyela, yena uThidi wabuyela esebuyela ekhaya kubo, bababaza. uThidi unomzimba, kodwa wafika le e-Iceland kwaze kwafona wabuza ukuthi kanti beyenziwani ingane. Sengihleka ukuthi bekwenziwani ingane, yahamba i-right, yabuya ibincishe ukudla ingane. Isimo nje sasekanjalo, washo ukuthi mina ngiyasala. So ekusaleni kwami wayefuna ukuthi umamncane ngibuyele nami kumama. Ngamangala ukuthi ngoba phela bekuthiwa mina angizelanga ukuzovakasha,
engangokuthi ngavele ngabona ukuthi hhayi, ayikho lento. Ngiyakhumbula ngathatha amaphilisi lawa ey'nhlungu a-green. Awu ngawaphuza onke. Ngangisengizizwa ngiyindikindiki. Ngalala, ekulaleni kwami ngayitshela ukuthi ngeke ngiphaphame, kanti ngizovuka futhi. Ekuvukeni kwami lapho ngangivuka sengigula, ngingaphathekile kahle, sengigula ngiphalaza konke lokho. Kuno-Granny-ke omunye oyisihlobo, obhuti kaNkulunkulu wami. So, wangithatha wazohlala nami lapha. Ekuhlaleni kwami u-Granny, hhayi, wangithanda nje impela. Ngahlala naye enabazukulu bakhe. Hhayi cha, angifuni ukuqamba amanga. Wangiphatha kahle-ke yena, ngaphatheka kahle. Engangokuthi wakhuluma wathi, kodwa sekumele manje kube nekhaya lokuthi umama ebe nekhaya lokuthi ekehlale ney'ngane zakhe. Ugogo u-Granny, lo enganguye, uyihlobo ngozitha laphana e-mosque engangihlala khona. Uyazi, wayevakasha laphana, sihleli laphana, uyazi indlela engangitreat-eka ngayo lapha. So, ubesazi nje sonke isitori. Waze wakhuluma ukuthi umama ngazathi engathola indawo akhe, ebese ey'hlalela ney'ngane zakhe nje. Ngike ngiphumule nje ukuthi ngihamba ngiyahlala. Okungangokuthi kwakhulunywa ukuthi umama waze wabizwa kaNongoma ukuthi akeze eGoli. Khona omunye umuzi, omunye futhi umama walaphana eGoli ubenekubo enomuzi wakhe. Manje kubo bekungenamuntu. So wathini, soza akeze umama laphana sohlala sonke, then bese siqhubeka nempilo, yabona, sigcine size sakha umuzi. So, kwenzakala kanjalo-ke ngiyakhumbula kwaku-2018, ngangina-18. Saqala ukuhlala nomama. Nakhu-ke sengihleli nomama. Hhayi, kwakungekho lula ngoba uma uwumuntu nje uba namaphupho, uba nezinto ofuna ukuy'feza, kodwa uma ubheka azenzeki lezo zinto lezo. Kwaba yilokuthi azenzeki lezo zinto lezo-ke. Kwangahamba nje kahle. Enye futhi indaba yomjolo, kwaba indaba yomjolo. Mina engingakusho nje ukuthi umuntu uma ekhula, sukela ekhula, usathane wenza sure ukuthi umdlulisa, ngizothi noma uNkulunkulu uyavuma ukuthi edlule kulezo zimo umuntu wakhe, kodwa usathane umfaka kulezo zimo lezo ukuthi u-enjoy ukuthi umuntu noma enobuntu, uba nobuntu, kodwa ubuntu bomuntu bu-limited. Uyaba nobuntu umuntu kodwa ebe-limited. Kunezimo la khona kuvuke nje umuntu ukuthi hhayi bo. So, usathane uyasipheka kusukela sasebancane kunezinto, ngoba efuna ukuthi sikhiqize izithelo zakhe usathane, iy'thelo zenzondo, iy'thelo, yabona, zokungaxoleli, izinto ezinjalo nje. Ekufakeni umuntu lezo zinto lezo kugcina umuntu, kunezinto ezenzakalile. Njengoba okunye ngimentionile ukuthi uma ngizwa igama lithi Thokozani, ngicabanga lento eyenzeka. Then lowo muntu owuThokozani sengizombuka ngale ndlela, yabo. Uma
ngizwe kuthiwa umfundisi lo. Umuntu owumfundisi bengimbuka as umfundisi lo owaye esigibezile lapha siphuma esikoleni. Noma khona bathini, mina ngiyindoda yomZulu mina. Yabona ngilokothe ini. Yabona leso singabe isilogeni ngabe ini lawo mazwi lawo. Khona njengomalume lo engimshosana ukuthi waye enalokhu umuzwa ngazathi wayekhula vele esiyela lokhu ukuthi umuntu mekhulu usesitejini esikanjalo wayenale nkulumo lezo-ke enobuqaba nje ukuthi nje yabo akazukutshela umuntu wesifazane futhi ingane yabo uthi uzwa noma uba udlule emgaqweni or wenzani uzwe umuntu ekhuluma kanjalo kuvuke lawa malo ukuthi-ke ihambelana ne-pride lento ugcina uzonda umuntu ngoba uthi uwumZulu or uzonda umuntu ukuthi uwumZulu ngokuthi ukhipha la mazwi nje lawo ukuthi indoda, mina ngiyindoda yomZulu. Uma uyindoda yomZulu awukhuzwa, uba ne-pride, wenza konke okuthandayo. Kunezinto ngoba ngizama ukuchaza ukuthi kunezinto ezenzakalayo esiy'bambayo engangokuthi ngoba uNkulunkulu ungenzela umusa ngasindiswa. Engangokuthi ngisokholweni, ngihamba endleleni yokholo. Kodwa leza zinto lezi zithi namanje kusenzeka ngizwa bani or kukhona into eyenzakalayo ngivele ngikhumbule leza zinto zakudala leza. Umuntu ngimbuke ngingasambuki ngokuthi sengizalwe kabusha, ngimusha, konke kusha. Sengimbuka ngalokhu engaku-experience-a kukanjalo nje engizama ukukusho ukuthi isitha umuntu nomuntu wenza sure ukuthi uthe ekhula. It's either ukuthi ukhula kanjani, abanye bafakwe i-anger, abanye bahlukunyezwa beshawe njalo. Ufakwe i-anger lowo muntu loyo-ke thothi lowo muntu loyo uma esekhulile le simo ayeyiso akaxolelanga waba ne-anger uzohlukumeza omunye umuntu. Zingaki nje iy'dumbu abantu ababulewe ngenxa ye-anger, ngenxa yokungaxoleli. Bangaki abantu abahlukumezekile ngenxa ye-anger yokungaxoleli. Baningi. Engizama ukusho ukuthi yebo, ngi-expect-e uthando, ngangifuna ukuthandwa. Ekufuneni ukuthandwa kwami, ngingakabi ukuthi ngizelwe kabusha ngumntwana kaNkulunkulu. Kodwa kule simo sonke engidlule kuso ngimncane, ngize ngibe mdala, ngize ngibe ngaka ngoba ngingaka. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. Ngoba kulokho kukhona engikufundile. Yabona njengamanje ngithi hawu, ngangifuna ukuthandwa, ngangi-expect-e umuntu ukuthi enze kangconywana ngale ndlela enza ngayo, enze kahle. Umuntu ongamazi uNkulunkulu ngi-expect-a kanjani ukuthi engithande? Ngoba phela uthando luwuNkulunkulu. God is love. Love is sacrifice. Umuntu ongamazi uNkulunkulu, umuntu ongena Jesu, ngempela
angeke engithande ngothando lweqiniso. Angeke eze khona even ngisho ukuthi ulungile ngokwemvelo kodwa ku-limited. So ngabuka ukuthi kahle kahle akusiyo abasiyinkinga, umuntu akusiyinkinga futhi akusilo iphutha labo, futhi angizukubeka icala kumuntu. Umuntu angimbeki icala ngalokho kuthi abangithandanga noma ngangifuna uthando, angikaze ngithandwe, akusilo iphutha lomuntu lelo. Ngoba vele babengenawo uJesu, uJesu babengenaye. So babengaba kanjani nezithelo zikamoya ekubeni abanaJesu? Phela nje isitha esasibasebenzisa, uNkulunkulu futhi ekuvumela lokho, azi ukuthi why ekuvumela. Kunalezo zimo nje ekubiza ukuthi sizivumele sidlule kuzo, ngoba khona esizokufunda kuzo. Njengokuthi sengiyazi manje ukuthi uma ngihlangana nomuntu ongenaJesu, kuyobe kuwumusa kaNkulunkulu ukuthi emenze lowo muntu, ngoba uyalikhulumisa itshe. Usuke engakaliguquli inhliziyo yetshe ukuthi ibe ngeyenyama. So ngoba anything with God is possible, uyakhona ukuthi umuntu ebe ilesimo lesi asifunayo esihle. Kodwa mina ngokubuka nje imuva, ngafunda ukuthi nanoma yimuphi umuntu ongamukelanga uJesu, uvela kuliphi izwe, khuluma ini, mina nginga-expect mina ukuthi uzongithanda. Nginga-expect futhi ukuthi engenza kumele enze into enhle kimi, ebe perfect. Nanoma ngisho kuthiwa ngiyahamba ngiyomtshela ngoJesu, nginga-expect ukuthi kumele evume uJesu as if amandla akaNkulunkulu, as if ngifuna ukuthi as if amandla okusindisa uyosebenzisa wakhe, kanti kahle kahle sisindiswa ngomusa kaNkulunkulu. Asisindiswa ngamandla ethu ngoba thina sinamandla or siyazi. Sisindiswa ngomusa. U-Ephesians chapter 2 verse 3, if angenzi iphutha, angisho iphutha, asisindiswa ngamandla ethu, okusho ukuthi nanoma yimuphi umuntu engihlangana naye, unoJesu akanaJesu, mina nje ukuthi ngimthande, ngixolele futhi umuntu ongenaJesu uma kukhona into ayenzayo ebheke eceleni, ngingajaji. Vele umbuzo uthi ngi-expect-eni, ukhona umuntu ongenaJesu ongenza into enhle, into ewubulungiswa. Angisho ukuthi abantu abangenaJesu abenzi into engenabulungisa, into engekho nhle, kodwa sengisho ukuthi ngama-expectations ukuthi njalo ngimaka umuntu ongenaJesu ukuthi wenza njani, ithi hhayi wenza so, hhayi ngi-expect-eni vele. So ngifunde ngibuke ukuthi ngithande wonke umuntu, ngixolele uma umuntu ongasindiswanga enze into engalungile, ngazi ukuthi ayenziwa nguye, isitha esimsebenzisayo, usebenzisa yena lowo muntu ukuthi elwe nami. So kuphela nje ukuthi sengiyazazi ukuthi ngubani, ngingumpriest nami, ngithandazele, nginxusele umuntu ukuthi Baba, nangu umuntu wakho, ngiyacela ukuthi
esindiswe ngoba nathi sisindisiwe ngokomthandazo ngentando kaNkulunkulu. Wasinxusela uJesu, wasicelela, sasindiswa. Nathi kumele senze lokho okwenziwa uJesu. Sibamanxusa, sibanxusele kunokuthi sibajaje. uJesu Kristu weza la emhlabeni. uNkulunkulu wayemletha la emhlabeni hayi ukuthi ezojaja izwe, kodwa ukuthi ezolisindisa. Ekusindiseni wakwenza lokho ngothando. Kwaba khona ukuthi ebe nothando, ekuthanda izwe ukuze enze lokho-ke. So mina nguwumuntu ngizobuka ngithi, hey, lona uso ngiyajaja ukuthi wenza lento, ayisile lento, wenza into ekanjalo-ko. uJesu Kristu wahamba waya, noma ngibheke ngokuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. Ongangokuthi uma ngicabanga nje simnukela kabi, uyasizonda nje akafuni nokusondela kuso. Kodwa wabiza ukuthi umuntu esesonweni ukuthi ehle eyindodana, eyosithwala isono somuntu, sibe ngakuye, simbathwe nguye. Esizonda sinjalo kodwa esimbathe eyindodana. Kwabiza ukuthi esacrifice ngoba uyasithanda, wasacrifice ukuthi sigezwe izono, sithethelelwe izono. Kwaba yilokho-ke. Ngabuka ukuthi ukubuka umuntu mhlawumbe odakiwe ngoba sikhule ngey'ndlela ey'ngafani. Khona omunye ongaswani nje nomuntu othinta utshwala udakiwe, akazwani naye. Ngenxa yokuthi kunezimo adlula kuzo ey'phathelene notshwala, engabe abazali bakhe, engabe ini. So ongangokuthi umuntu uma ebona umuntu odakiwe ophuza utshwala laphana useyonxapha, ekhulume nje amazwi angekho right, yabona, engayi kuye ukuthi eye kuye eyokhuluma, esacrifice. Angithi love is sacrifice. Esacrifice, eye kuye eyokhuluma, eyomtshela ngoJesu. Uma emtshela futhi ebe nesineke ngoba love is patient. Ube nesineke. Manje inkinga kuwukuthi thina singathi siyathanda kodwa futhi kuphinde kusilahle. Ngokuthi uthando phela lu-patient, thina asikho patient. Sifuna ukuthi uma sitshela umuntu ngevangeli ephenduke manje. Si-expect-a lokho-ke. Kanti uNkulunkulu ukuthothi umplenele, uyazi ukuthi uzosindiswa nini, uyazi ukuthi ufuna kudlula abantu abangaki belokhu kufike ozotshala, kufike ozonisela, uyazi. Yilokho-ke nje ubufakazi ukuthi ngibuke nje, ngikhula nje ngihamba ukuthi ngikhuluma ukuthi ongangokuthi mina bengingasafuni ngisho nento ekuthiwa umndeni. Mekuthiwa khuluma kunomndeni, ngivele ngibheke le, ngingasafuni nje nokuthi ngiyohla ekhaya labafundi. Ngaya ngijabule, angazi kwakwenza, ngaya ngijabule ukuthi ngiyekhaya labafundi, ngiyokwenza intando kaNkulunkulu, akekho ozongiphazamisa. Kodwa kwakuye kuvuke lokhu ukuthi akusikho ekhaya la. Kuvuke lokho-ke, yabona nje ngisekhaya labafundi, sihleli sibaningi, kuphinde kuvele nje kube ngazathi ngingahamba ngiyohlala ngedwa nje endaweni, ngibe ngedwa nje, kube nalokho-ke. So ngizothini, ngiyibeke kanjani le ntwana, kunezimo ezenzakalayo bese siyayithatha siyifaka kithi. Okungangokuthi uma sekumele senze into enhle, asikhoni ukwenza into enhle ngenxa yokuthi sibambelele kulezi zinto ezimbi esadlula kuzo. Okufana nokuthi shuthi asixolelanga. Ngoba uNkulunkulu uma esixolela thina, usixolela izono zethu ekhohlwe. Manje thina mesithi sixolela kanjani siphinde siyakhumbula?
Ngabuka lokho-ke nje ukuthi eyi, ukuthi kubaluleke kanjani ukuthi unga-expect-i omunye umuntu into unga-expect-i omunye umuntu ukuthi enze something like engithande, kodwa kube yimi engimthandayo. Especially umuntu ongakholwa, nginga-expect-i ukuthi uzongithanda. Ngoba kuvele kwavuka lokho nje ngibuka yonke nje kukho konke lokhu kade kwenza kwavuka ukuthi kanti vele mina bengi-expect-e ini ngoba phela umuntu ongenaJesu akanazo iy'thelo zamoya. Bengi-expect-e ini? Yize nami ngingenaye uJesu ngisaphila. Kukhona abanye abantu mhlawumbe abangakhuluma ukuthi uSami wangenzani ngoba phela vele ngangingenaJesu. Yilokho-ke engikutholile ngicabanga nje ngicabanga nje ngakho konke mayelana nezimo engidlule kuzo. Nanokunye futhi ukuthi abantu bayahamba abazi ngempela. Abantu bayahamba baya emasontweni bazi ukuthi ukuhamba uye esontweni lokho kuzokufaka ezulwini umuntu ophelele, omuhle ophelele uNkulunkulu. Bazi ukuthi abanye ukuthi heyi othi ngivakashe esontweni yabo ngagcina nini. Lokho kubenza bebe ngabantu abangcono abahle kuNkulunkulu. Ngoba even ngisho uma beguquka abanye abazi nokuthi yini ukuguquka Nkosi yami, ngoba even emasontweni like emaZiyoni uma beguquka bay'nikela esontweni like ukuthi uyayinikela ukuthi uzoza njalo esontweni laphana bese bathandazela konke lokho. Yingoba vele aba-understand ukuthi kuyini ukuguquka. Yingakho umuntu ebe yi-church goer bese ey'tshela ukuthi ekuhambeni esontweni njalo ngesonto uya esontweni ey'tshela ukuthi sekuphelele lokho noma engafa uzongena izulu. Abazi ngempela abantu, abalazi iqiniso ngempela abantu. Lisithekile nje, ngibonile nalokuthi lisithekile. Uma kubizwa ukuthi sibatshele ngothando futhi nokubekezela. Ngoba vele nesitha siyalwa, siyazi ukuthi okay uzolokhu eya esontweni ey'tshela ukuthi kuphelele kanti akuphelele, usasengakimi lowo muntu loyo. Ya bengifuna ukugqamisa nje ukuthi kunezimo esidlule kuzo sisezweni. Okungangokuthi umuntu nomuntu ey'hlole ukuthi ingabe kule zimo engadlula kuzo ngay'thatha as isifundo, ngafunda kuzo or ngay'thatha zaba umthwalo ukuthi nanoma yini into enhle ekumele ngiyenze ngisabambelele ukuthi nje ukuthi uy'thole ukuthi kahle kahle angixolelanga la. Umuzwa omunye ethi bengibezwa abantu njengami nje isijingi mina sengiyasidla. Bengingasidli mayelana nokuthi ngangihlezi nje ngidliswa isijingi sibolile sinjani nesishebo samazambane. So omunye umuntu umuzwa ethi hhayi mina iklabishi angilifuni nje ngalidla ngisakhula nje ngilidla nje ngilokhu ngilidla. Abantu abadala belidlisa iklabishi bobo bedla inyama bona noma ethi ngakhula ngidla iklabishi ngoba ngingenamama angilifuni iklabishi la elihamba khona. Lezo zimo lezo-ke. So manje sengiya-understand-a ngoba sengibuka ukuthi ngoba lithi izwi konke okubeka etafuleni uma ngifikile ngiyabusisa ngokuthokoza ngidle. Uma sebengibekela lelo klabishi lelo ngizokwenzani? Ngizobuka iklabishi ngibuke lesiya simo engadlula kuso. Yilokho-ke nje engikugqamisayo ukuy'hlola ngalokho ukuthi kunezimo kusasenale nsila
yezimo ezenzakala esasekhona. Angazi noma kumele ukuthi i-brainwash-eke ungasakhumbuli lutho, kodwa nje kuba khona lokho nje ukuthi ya zama ukusho lokho-ke ukuthi ngobufakazi ukuthi sidlule ey'meni ey'ngafani, sikhule ngey'ndlela ey'ngafani. Sithi sisekukholweni kuvele lokho-ke. Ungazi kwesinye isikhathi awuboni kanti une-anger. Konke lokho-ke unenzondo. Yikho lokhu ngobufakazi ibamade ngizama ukukuchazisa. Kunezwi ngithanda ukulidlulisa nje kuMathewu ya uMathewu chapter 25. Ngizothi wonke nje kodwa bengifunde uvesi 29, u-10 to 11 to 13, u-29 to 13, u-41 to 46. Kodwa-ke nje konke u-right ngiwushera nje ukuthi u-right for ukufunda wonke. Engizama ukusho lana ukuthi mina ngumzalwane sengiyisidalwa esisha. Ngiyisidalwa esisha kumele kube noshintsho kimi. Indlela engibuka ngayo kutshengisa ukuthi isimo sengqondo yami siguquliwe. Iy'thelo zamoya ziyabonakala kimi, isikakhulukazi isithelo sothando. Isithelo sothando, even ngisho kuthiwa ngikholwa kanjani, uma uthando ungenalo kufana nensimbi encencethayo. Engizama ukusho ukuthi kukho konke ingabe umuntu okholwayo, umuntu ongakholwa, ukuthi ngingambuki ngokujaja ngenzondo. Kuphela kumele ngiphikelele kube uthando oluphambili, kube uthando engilihambisa phambili. Cela ukucula ingoma le ekuyicilongo 199. Yize ngingayazi kahle kodwa themba umoya oyingcwele. Ithi sesizwile izindaba zombuso omkhulu. Masidele okomhlaba samukelo wezulu. Thina sonke simenyiwe ukusedilini nengubo siyinikiwe ivele enkosini. Masingabi namazaba, sizilahla
landulele samukele ngokwethaba ume olungcwele ngithi ngoba uma sesinqaba ukusemthimbeni idlule kithi le ndaba mezizweni isikhathi siyofika kuvalwe emnyango dele umsa wakhe uphahlekwe sango lapho bazokhala bethi Nkosi sivulele kepha yaphendula ithi teta nini yele ngithi lapho bazokhala bethi Nkosi sivulele kepha yaphendula ithi teta nini yele. Ngiyambonga uNkulunkulu kukho konke angidlulise kukho, ongangokuthi isimo engidlule kuso ngingakabi noJesu, nanoma ngabe manje nginoJesu ngidlula kuso, ngidlula kuzona ngenxa kaJesu. Ngingakuvumela futhi lokho ukuthi kwenzeke. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokungigcina, ngiyambonga ngomusa wakhe futhi ukuthi ngisindiswe. Ngiyambonga nje ngakho konke angenzela khona kwasekuqaleni ngingakafiki ngisho kulo mhlaba nje. Ngiyambonga, ngiyafisa futhi ukuthi Nkosi yami uze ungigcine ngingabi yilo oyothi kuye dedani niye le. Ngiyacela nje ukuthi ngenze kahle njengoba enza, nginqobe nami okusho ukuthi ekunqobeni kwami kukho konke engikwenzayo kube nothando kuqala, ekwenzeni into ibe nothando, ekukhulumeni ngikhulume ngothando, mengikhuluma kuzwakala uthando, mengicabanga kuzwakala uthando, mengenza into kubonakala uthando. Kukho konke nje kube nothando, ngoba uthando lusibekela zonke izono. Yingakho iNkosi uJesu Kristu yayithi Baba baxolele ngoba abakwazi abakwenzayo. Ngiyakubona lokhu ukuthi iqinisile, yayiqinisile. Ngiyakubuka uma ngibuka abantu, ikakhulukazi abangenaJesu, indlela abaphila ngayo, indlela abenza ngayo. Nginalokho nje ukuthi nami Nkosi baxolele abakwazi abakwenzayo. Impela futhi abakwazi, abekho kumasense abo.
isitha nje esibasebenzisayo. And belapho abayiboni bona, babona ukuthi ba-right. Ngikhuluma lokho ngoba nami angivelanga nje ngazalwa ngisindisiwe. Ngizaliwe, ngakhula ngingasindiswanga. Ngiyazi lokhu abakwenzayo noma abadlula kukho, indlela abacabanga ngayo. Ngiyakwazi lokho-ke. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu, ngoba phela angeke uzenzele vele ngamandla akho, usindiswe ngamandla akho. Kuba umusa kaNkulunkulu ekutakule. Phela nje ngibeka umthandazo ukuthi, Baba Nkosi, laba obabeke kimi ukuthi bekwazi ngokuthi usebenzise mina, mabaguquke, ngiyabathandazela. Nalaba ababekwe komunye nomunye ongumntwana wakho, ukuthi uma bekhuluma nabo bekwazi, bekuvume. Ngiyathandaza futhi ukuthi kwenzeke lokho ngegama likaJesu Kristu. Nanokuthi-ke sibe nothando, Nkosi yami, kukho konke mesikhuluma nabo. Angisho ukuthi sithande isono esisibona siwumphumela, kodwa behind kusuke kungusathane osuke esebenzisa umuntu kaNkulunkulu, ngoba uma ungekho ngaphansi kwaNkulunkulu. Uthini? Uthi uColossians chapter 3 ukuthi ukuphila kwethu kufihliwe kanye noKristu kuNkulunkulu. Umuntu ongena Jesu akamazi uNkulunkulu, and isitha senza nanoma yini kuye, simsebenzise ngaphandle uma uNkulunkulu, ngoba phela wenza konke, embambe lowo muntu loyo ukuthi engavumi ukuthi usathane enze noma yini. Kodwa nje usuke free for ukuthi isitha simsebenzise. Yingakho ngibuka ngaleliso leli lokuthi impela abazenzi, even ngisho sibajaja lokho-ke ngeke kuwenze umehluko. Yingakho noJesu wafike wangajaji izwe kuphela, wasekrifayisa, wabapha uthando, wathanda izwe ukuze besindiswe, ukuze ekhona ukubahlangula esonweni. Nathi nje singabazalwane ukuthi sibathandazele, sibanxusele, sibaphe uthando ngisho noma besebubini. Ngomusa nangomthandazo uNkulunkulu uyobuzwa, uyobapha umusa ukuthi ngisindiswe manje, ngingaboni ngazathi umuntu owenza isoni uyisoni ungangokuthi uyongena esihogweni. Ngeke kwazi bani nje ukuthi mhlampe nje ngeminithi nje or ngesekhonde ebuya uJesu, lo muntu ebengimbuka ngalelo so, evele uNkulunkulu emuphe umzuzu lowo ukuthi ephenduke, emuphe umusa wokuthi ephenduke, sekhanjwa vele. Yilokho nje engikubuke ngakubuka ukuthi kubalulekile ukuthanda, kubalulekile ukuxolela. Amen.